Amen. Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli. Nalabo abanobufakazi kuJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esezembulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekugcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya ngamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izinjumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele nathi, ukube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona, ushunyayezwa khona, kuyafakazelwa yini yizwi lenkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube uzosetha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasekugcweleni. Ungakhohlwa nokusherisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi lapho uhlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi, lapho nihlanganyela khona nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso ayifundiswayo ukuba iyafakazelwa yini imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sherisha ilink kubo bonke abantu obaziyo, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba wethu osezulwini ngokusipha lesikhathi samanje sokuhlanganyela ezwini lakhe. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengizoli ozobe sihola ngesifundiso sosuku, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe, izwi likaNkulunkulu elaphenduka inyama emhlabeni. uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Sheshisani thatha amaBhayibheli sihambisane endleleni yokugcwele neqiniso. Siyambekelela bazalwane. Ngameni likaJesu Kristu, inimandla onke. Siloku sifule bona ubufakazi ngayo ibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Yena umninimandla onke, inkosi yokuphila, idwala laphakade, othembekile ongaguqukiyo ezimweni zonke. Konke kumi ngaye, siyaphila kuye, sithandiwe kuye. Siyambonga uNkulunkulu osithande kwaze kwaba la, wasivikela, saphila njengoba namanje sisaphila. Kungekona ukuhlakanipha kwethu, kepha kungumusa kaNkulunkulu. Yena othi ukuphila konke kusezandleni zakhe, uyaphilisa futhi uyabulala. Uyena okwaziyo ukuthi asindise. uNkulunkulu osithembisile ukuthi uzakuza kithi abaprofethi, u-Isaya umbiza ngegama, uDaniel uyambiza njengaye ozakuthunywa, nabanye abaprofethi bayamveza ngoKristu, ukuze afike
agcwalise konke uJohane uMbhapatisi athi uyobeza kuze. Uthe mesefikile wayesembonga ethi imvana elizothethelela izono zethu lizofela thina sifelwe ukuba siphile saphilelwa ukuze siphile ukuphila okuphakade. Akukho okwenza ukuhlakanipha komuntu noma ngamandla omuntu kepha kungumusa kaNkulunkulu ukuba siphile sikwazi ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu ukuba sesifinyelele ekulazini iqiniso. Ngaphandle kweqiniso besingeke sikholwe. Ukukholwa kwethu sekulele kulona iqiniso ukuthi silazi silenze siliphile. Njengoba ke usathane edida abaningi namanje usathane usadida uqobo lawo amakholwa awenze amakholwa acekelwe amadolo akhathalelwe izandla. Usathane usebenza imini nobusuku kuyona inhliziyo yomuntu. Uma ethi uJesu ningakayihlo usathane usuke veza uthini usathane usetshenzelwa abantu abangenalo iqiniso. Abantu abathi bayakholwa kepha bengalifuni iqiniso. Ukuba vele ukungcola kugcwele kubazalwane ngenxa yokuhlulwa izono bese bethi bayakholwa phambi kwabantu bezenza bahle. Ababiza uJesu wathi nina abazenzisi. Sikakhulukazi-ke labo abangabaholi ibona abazenzisi abakhulu abaFarisi nabaSadusi. Uthi bazenzisi esekhuluma nabo bonke abantu. Ethi wakhuluma kahle ngani uIsaya noma waprofetha ngani uIsaya. Wathi lesizwe sabazenzisi. Ukuba umzenzisi ukuthi ufune ukugqoka isikhumba semvu kepha ube uyimpisi. Ubumpisi bakho kubonakala ngezithelo. Ingakho wathi uJesu-ke esihlahleni somvini awukwazi ukuthi ukha ama-orenji. Ukuba isihlahla samakhakhasi sizokhipha ameva kepha isihlahla sezithelo siyakhipha izithelo. Uthi uyababona ngezithelo zabo. Akubona bonke abathi inkosi abayakubona umbuso kaNkulunkulu, kepha yilabo abenza intando kaBaba osezulwini. Yilabo abenza intando kaBaba osezulwini. Uthi ungathathi isinkwa sezingane usinike izinja. Abazithobayo bayazi ukuthi badla izinsalela zezingane. Besingafanele ukudla etafuleni kepha namhlanje silizela etafuleni. Kuthiwa ungazikhukhumezi ukuba bonke abaziphakamisayo bayokwehliswa. uNkulunkulu ubiza izoni akabiza abalungileyo. Abalungileyo bayakuphila ngakho ukulunga konke kaNkulunkulu ngoba bayakwazi. Kepha abazaziyo ukuthi bayizoni ibona ababiziwe ukuthi baphenduke. uNkulunkulu akathokoziswa ukuthi simbiza ngemlomo kepha konke kufanele ngabe siyakwenza sikwenze. Uthi ufuna abantu abazokumkhonza ngokomoya nangeqiniso. Izinhliziyo zethu zimbi futhi zingabakhohlisi. Futhi uyazazi futhi uyazikomelisa njengoba umuntu nenhliziyo yakhe nemicabango yakhe nobubi benhliziyo yakhe nobuhle futhi benhliziyo yakhe. Uthi sekwenzekile konke-ke mesabe uJehova bese wenze njani? Ugcine imiyalo yakhe. Ukuba ngaphandle kokugcina imiyalo yakhe ngisho ungafaka iziphatho ngisho ungahamba enkonzweni uvakashe uyosonda ngoba abanye bayasonda
abakholwayo yilabo bezwa noma bezwa balenze izwi kaBaba osezulwini. Ingakho wathi-ke ufuna bazokumkhonza ngomoya nangeqiniso. Umoya wakhe uma uphila kuthina siyakulenza iqiniso lakhe. Kepha uma singalenzi iqiniso lakhe sithi siyamkhonza noma siyamkholwa, uthi thina singabazenzisi futhi singabakayihlo uSathane. Uthi nemisebenzi nezinkanuko zakhe kuSathane siyakuzigcwalisa. Njengoba engumhleli uSathane nathi ugcwala umoya wokuhleba. Njengoba engumqambi manga uSathane nathi waqamba manga. Njengoba engumbulali uSathane nathi sizoba ngababulali. Njengoba isifebe uSathane nathi sizoba nawo umoya kaSathane wobufebe. Akekho umuntu owazalwa eyisidakwa, akekho umuntu owazalwa eyisifebe, akekho umuntu owazalwa eyisitabane, akekho futhi umuntu owazalwa engumqambi manga noma engumbulali. Konke sifice emhlabeni. Yingakho umpostoli yathi mina muntu wosizi, ubani uyakungikhulula kulo mzimba wesono. Ngokuba isono sihlezi enhliziyweni yakho. Asiveze uJesu ukuthi ngokuba enhliziyweni yomuntu kugcwele ukukhohlakala, ubufebe, ukubulala, ukuhleba, inzondo, ububi, nobugebengu, ubusela, ukudakwa. Uthi zonke lezi zinto zisenhliziyweni yomuntu. Kepha akusibona ungena emlomeni ungcolisa umuntu. Yingokuba umuntu imidlizo yakhe emibi emenza angcole phambi kaNkulunkulu. Uthi-ke vumani izono zenu, asithethe indaba. Uma nizivuma izono zenu, izono ziyavunywa. Uma uvuma izono zakho njengoba akhulume ngompostoli Pawulo kwincwadi yabaRoma athi-ke njengokuba umuntu ekholwa ngenhliziyo avume ngomlomo wakhe ukuthi uJesu wafa wavuka. Uma ukuthi uJesu wafa wavuka, umoya kaJesu osubambulele lokho, hayi umhlengi. Umoya kaJesu usukhululile ekubeni isigqila sobumnyama. So awusahambi ngezinkanuko zakho, awusancengi abantu ngeqiniso. Ukuba iqiniso ukuthi uJesu liyakukhulula. Iqiniso uthi liyakukhulula. Lowo indodana yomuntu emtshele iqiniso ungokhululiweyo. So sikhululwa yini iqiniso? Abantu bafa begula, behayiza, bezatshe emzimbeni. Bengasakwazi ukudla, abanye bebona izithunzi. Ngenxa yokuthi ngaphakathi enhliziyweni kugcwele amaqiniso awafukamele ngokuba usaba ukukhuluma iqiniso. uSathane uyakwazi ukwenza besigqila senkohlakalo, ufihle amaqiniso enhliziyweni yakho, uboshwe umoya kaSathane. Ngoba uma ukuthi lezimfihlo enhliziyweni yakho uboshwe umoya kaSathane. Lezo zimfihlo zakho uma ukuthi-ke zizakukhulula, uma uzikhuluma wena usabe, awusatshisa uNkulunkulu, usatshisa uSathane. Akho sithunzi sakulahlekela ngokukhuluma iqiniso. Akho similo sakho saqina ngokuba umqambi manga. Ukuba uma uyixoki uyohlezi uyixoki, uma ungumzenzisi uyohlezi ungumzenzisi. Uma ugcwele umoya wokuchema uyohlezi ungumchemi, uchema. Ungasakiswa ubuso babo, sho njalo. Ungasakiswa ubuso babo. Usho njalo incwadi yaseGalatiya sahluko 1. Ngeke ngidile nayo. Sukela ku-verse 6. Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena. Uthi ngiyamangala ngokuba abantu sebesukile eqinisweni. Owanibizela emseni kaKristu niye kwelinye ivangeli. Sekusukela ivangeli elingesilo elinye. Ivangeli libuka TV ngoba nakudumile baningi abaprofethi.
laba profethi laba iningi labo bathwele elibalibambile ngomoya wokuthwala ngokuba yini yazithanda izinto ezikhala kahle ngakho-ke banilethela izinto ezikhala kahle iqiniso abalimtsheli lo abaprofethi laba bakhona njengamanje uJesu ukhulumile ngakho and futhi umhlaba ngeke uzudlule engagcwalisekanga isiprofetho ngalaba profethi abakhona ethiwa abaprofethi bamanga abaningi abazakuza badukisa abaningi oBushiri oMboro oTB Joshua angikhathali ukuthi ngabe ubani labo baprofethi abaprofetha ngamanzi balobe bebalapha ngokunipusha iziphongo abantu balapha ngokunika iziwasho namanzi banike ilotha nayo yonke lento elithatha kubona ngoba lithi nethemba kubona ukubathunyiwe uthi uJeremiah bathuma ngalabaprofethi bagijima labaprofethi bahambe ngokumkhandlu kaNkulunkulu so uma-ke belinevangeli benikwe lona nanibalekela niyalazi ivangeli la eBhayibhelini abaprofethi benu abafundisi benu sebeyanilutha ngoba vele babona ukuthi nina nithanda izinto anithandi iqiniso uma uthanda izwi kaNkulunkulu ubuzophila ngezwi ubungeke udukise umuntu ngezimfundiso zakhe ezisanda kuvela nje ezihamba ngezinkanuko zakhe njengabo oShembe abaprofethi bakaShembe bonke abaprofethi bamanga bengizothini bonke abaprofethi bakaShembe abaprofethi bamanga angikhulumi abalandeli kumele bahlole imibhalo mama wayihlola imibhalo usathi uyalandela ayikho into esiyokhuluma nawe wena kumele uphethe iBhayibheli sibheke iBhayibheli nawe abaprofethi bakho abamanga olehanyana abamanga kuphela ukuba bakhona abanididayo sebefikile abandidayo bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu yabona ngithatha iskipa lesi engisigqokayo noma le ijazi ngiphendukezela ngihlanakazela futhi ngikwa ngendlela engafanele kepha wena ongalazi uqala ukubona ibhayi nje uzothi lazidala ibhayi lo muntu ayifani namanye amabhandi kepha ngizobona bona ibhayi ngempela ukuthi igqoka kanjani bese wazi ukuthi umuntu lo ulihlanakazela ibhayi kepha ungokwazi ukuhlanakazela uyobona ngathi vele istyle njengoba namanje nisalandela ivangeli lesitayela esihlanakazelwe eliza nawo wonke amanga nezinkanuko uNkulunkulu unithembisile ukuthi uzonika imoto uNkulunkulu uzokunika indlu uNkulunkulu uzokukhuphula emsebenzini uNkulunkulu uzonyusa iholo lakho lalela imisebenzi yakho ezokwenza ukuthi wena uthole iholo ethe xaxa hayi ngoba uNkulunkulu ethi-ke leyo nto ebalulekile kuyena lithi iBhayibheli ifunani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwawo bese kuthi zonke izinto ziyakunethezeka lapho abantu beleza uNkulunkulu babheke inzuzo kuphela nokuthi yimele uNkulunkulu abenzele yona noma bona babona kubalulekile ukuthi benze intando kaNkulunkulu njengoba iBhayibheli lisho uJesu wazithoba kwaze kwaba sekufeni kwasesiphambanweni wazilinganisa nomuntu ebelingana noNkulunkulu wangakubona lokho kuyinto yokuphangwa wenza intando kaNkulunkulu kwaze kwaba sesiphambanweni kwaze kwaba sekupheleni indaba enentando ayinako ukuthi uNkulunkulu ufuna kwenzeleni nathi sinezifiso ezinkulu izifiso lezi ezingezifezeke ngentando yethu uma sahamba ngentando kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyena onohlelo ngomuntu iy'nhlelo zethu isikhathi esiningi ziyasiphefisa endleleni kaNkulunkulu sigcine sesihamba ngokuhlakanipha kwethu hhayi ngokaNkulunkulu so kumele siqaphele ukuthi ekuhambeni kwethu asihambi yini ukuthi sizigculise thina ney'nhliziyo zethu ezikhohlisayo na baningi kepha noma-ke kungaba yithina angikhathalile ngoba iBhayibheli selikhulumile lithi iBhayibheli noma ngabe ithina noma ingilosi evela noma ngabe kuthiwa ingilosi evela esithubeni elishumayeza ivangeli ezoqhamuka ikhulume leli ivangeli eliphambene nalelo esalishumayeza lona ingilosi izofika njengoba bathi uShembe wabona ingilosi kepha manje ufundisa elinye ivangeli eliphambene naleli ivangeli uMohammed uthi naye wabona lo amaMuslim uMohammed uthi naye wabona ingilosi yafika kuyena kepha ushumayela elinye ivangeli
eliphambene naleli ivangeli. Nangu lolekhanyayo uthi ingilosi siyafika kuyena. Then kepha izinto ezikhulumayo ziphambene. Abantu bakhonza bona la bantu abakhonza uJesu. IBhayibheli lifuna abantu abazokhonza uJesu. Abazolandela imfundiso kaJesu iyona ndlela yokukhonza uJesu leso. Ingoba bethiwa-ke ingilosi evela ezulwini ezokhuluma noma ishumele ivangeli eliphambene naleli. Makabe ngokuqalekisiweyo. Makabe ngokuqalekisiweyo. Njengalokho sesishilo. Njengokuba-ke lento seyikhulunyiwe. Ngisaphinda namanje sisaphinda manje sithini? Uma umuntu elishumayeza ivangeli Uma eliphambene umuntu eshumayeza ivangeli eliphambene nalelo eselamukela ukuthi walamukela. Uma kuwukuthi walamukela ukuyincwadi yamaroma izicacisele lento ithi-ke lapha kwincwadi yamaroma sahluko 8 kusukela kuverse 9. Amaroma 8 verse 9 ithi uma kuwukuthi ningabantwana noma ninawo umoya kaNkulunkulu. Engizokuthela incwadi kwabaseRoma isahluko 8 verse 9. Kepha nina anisenyameni kodwa nikumoya, nikuye umoya, uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Yayizolondolela uma kuwukuthi umoya kaNkulunkulu uyaphila kini. Kepha uma umuntu kwenzeka umuntu engenayo umoya kaKristu, lowo kasiyo owakhe. izindaba kusho iBhayibheli. So funa ukuthi u-understand. Awukwazi ukuthi wena uyofunga ngeBhayibheli la eSouth Africa ngisho upresident bezobekwa upresident ufundiswa ngeBhayibheli. Isenkantolo ufundiswa ngeBhayibheli. Eminye imisebenzi yenzayo phandiselwe ngeBhayibheli. Kepha izinto nazi ukuthi iBhayibheli manje usetshenziswa ukuthi leyokhuluma iqiniso ngudini iqiniso. Kepha iqiniso langempela eliphakathi awulazi. Ngoba yini nizela abantu phela ngalencwadi yaseGalatiya ngifuna ukuvezela lento ukuthi iBhayibheli lona incwadi yokuzincengela abantu. Incwadi yokuthi ukhuluma izinto eziphakathi eBhayibhelini ukube abantu basindiswe. Imiphefumulo edukile ibuye eqinisweni. Ukuba abantu abaningi basindisiwe bese kuhanjwa kuhlolwa imibhalo bayaphila imibhalo bafuna ukulandela ivangeli lesimanje. Basebethi thina-ke angeke uthathele umuntu eseBhayibhelini ngokwesambulo, ngeke uthathele umuntu eseBhayibhelini ngokuhlomeka noma ukubhayiza ukuba isibhayibhayi uzomathathela umuntu eseBhayibhelini ngoba yini ulandela lokho okufuna umfundisi wakho. Kufanele wazi umlandelwayo ofuna wani uNkulunkulu. Ngeyizolo leyo. Njengalokhu sesishilo ngisaphinda nakalokhu ngithi uma umuntu elishumayeza ivangeli eliphambene nalelo enalamukelayo makabe ngokuqalekisiwe. Uma umuntu liphambanisa ivangeli ezaningi selazi Felix. Lo muntu elisibhayibheli makabe ngokuqalekisiweyo. Ngokuba manje ngizinzengela kubantu izwaka uzweke nangokulake manje. Yayizolo lento engikhulumayo. Abantu xa ukukhuluma nje ukhuluma yotathi nginolanga noma ngiyadelela. Lithi iBhayibheli ngabe ngizinengela kubantu yini noma uNkulunkulu na? Kahle umsebenzi wokwenza ini njengomuntu oshumayela. Ngabe uzinengela kumina abantu noma ukuthi ngizinengele uNkulunkulu na? Uma ngizinengela uNkulunkulu ngizofundisa lo uNkulunkulu athi ngikufundise. Lo omzima ukuthi ukutshela abantu ngoba yini umfundisi wamanga, umfundisi ozinengelayo kubantu. Noma uyikholwa eligwala elisaba ukuphila impilo efuna uNkulunkulu phambi kwabantu ngokufuna ukuzinengela kubona. Mina ngizinengele kubantu ngoba yini akekho umuntu ongifaka ezulwini. IBhayibheli sonke siyafa sishona phansi emgodini. Khona bazovuka bavuke ePlato, khona bazovuka bavukele ukuphila ophakathi. Wena zithe hayi umuntu uyaphoqwa bomuntu ufuna ukushumayela bowuyigwala hlala phansi. Ukuba yini ivangeli lishumayelwa ngesibindi nangokukhuthalela ukuthi-ke abantu babuyisele kuJesu. Abantu ukuthi-ke bezwe wena bangasamuzi uJesu. Kuko ngifuna ukuzikholekisa kubantu yini. Ngabe-ke ekumele kwenzama ukuthi abantu bakholwe yithi na? Uma bengisazikholekisa kubantu kungaba angisiyo inceku kaKristu. Ngaba ngisashumayela uJesu. Ngabe sengishumayela ukuthi-ke ngizwe abantu bangithanda. Hayi iBhayibheli lokushumayela into eseBhayibhelini. Le nto efuna uNkulunkulu. Hayi ukuthi libe incwadi yokuthi ngilwe kube isikhathi sami sokuthi ngilwe nabantu.
lithi iBhayibheli asibambene nenyama negazi. Asibambene nenyama negazi. Asilwi nabantu ngeBhayibheli. Silwa nemimoya ebantu ebuyiyo ebenza balibale. Ngokwezikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama. Angili ngesibhamu senyama. Kodwa ngaye uNkulunkulu. Ngempha isikhali sami yizwi. Zinamandla okubhidliza Njengoba lezwi lelilikele lithi-ke, yabona njengoba lithi libhidliza yini? Izinqaba. sichitha izizilo. Njengoba lithi libhidliza izinqaba. Inqaba yinto ephakemeyo. Inqaba yinto esithileyo umuntu afika ngayo. Lithi iBhayibheli-ke siyayidiliza izinqaba. Njengoba sidiliza izinqaba nje, silwa nemimoya yempakamo egcwele enhliziyweni zabantu. Sikutshele sithi uNkulunkulu akadalanga ney'nwele zokufakelwa futhi akazifuni ngoba wakudala ngomfanekiso wakhe. uNkulunkulu akazange zakudale wena unamazinyo egolide futhi uNkulunkulu akathokozile ngamazinyo akhe egolide. uNkulunkulu akadalanga une-tattoo. uNkulunkulu akayifuni i-tattoo ngoba wakudala ngomfanekiso wakhe. Wena mawuthanda uNkulunkulu wangayenzi intando yakhe. uNkulunkulu akadalanga ukuthi wena uhambe ube isigwedwe sabafana abadlale ngawe. uNkulunkulu akadalelanga ukuthi wena ube isidakwa udakwa uzuzithoyilethele udakwa uzuzikhamele. uNkulunkulu akadalelanga ukuthi wena uphele izinwele zakho uzishintshe indlela azibheke ngayo. uNkulunkulu akadalelanga ukuthi wena uthi bese unemali uzibone ngathi ungcono nabanye abantu ufuna abantu bakukhothamele. uNkulunkulu akadalelanga ukuthi wena ube nezinyonga ube notikoloshe uthwale. uNkulunkulu akadalelanga ukuthi ulale wotikoloshe ngenxa yokuthi wena usuthwale ngesibeletho sakho okufuna indlela wasemhlabeni. uNkulunkulu uthi umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Ungathatha ithempeli likaNkulunkulu ophilayo ungalikela esifebeni na. Sichitha izizilo. So lemimoya le ebamba abantu ukuthi bacabange izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu iyona esilwa nayo. Ingakho izikhali zethu kungezona ezenyama. Asilwi nenyama negazi. Kepha ngawo amandla kaNkulunkulu sidiliza izinqaba nemidlinzo nakho konke okudephileyo. nakho konke okuthephezelezi okuziphakamisela ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu. nakho konke okukasathane. Ngifuna ukuthi ngisho nawo wonke amadimoni umoya usathane umoya namadimoni akhe namacebo onke nawo wonke amacebo siwathumbela ukumlalela uKristu. senjani namacebo onke siwathumbela ukumlalela. amacebo onke siwathumbela. Ubani namandla okuthumba? Unikiwe amandla okuthini wonke amacebo angasile uwathumbe ngemvume oyinikwe uJesu. Njengoba ethi uJesu uma kufika usathane yena ezothi-ke uma kurushe usathane athi uma usathane uthini? Uma usathane ufuna ukuthi wena ungabaze ubugcotshwa bakho kuNkulunkulu njengoba uJesu engogcotshiweyo. Lithi iBhayibheli uthi usathane uma uyindodana kaNkulunkulu tshela lamatshe aphenduka noma aphendula lamatshe abe yisinkwa. Uthi uJesu kulotshiwe ukuthi umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela. Kulotshiwe ukuthi umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela kepha ngawo wonke amazwi kaNkulunkulu noma aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Uyabona ukuthi unikwe amandla ukuthi ukwazi ukuthi ukhethe uSathane. Awuphikisani uSathane. Asikho isidingo sokuphikisana noSathane. uSathane ngicela ukuthi ubhale ukuthini eBhayibhelini. Manje uzokutshela kanjani uSathane ukuthi ubhale ukuthini eBhayibhelini? Angizwani nawe. Wena eBhayibheli izinto eziwu-3 ezahlukene kweli eziwu-2. USathane ulaphakathi kwakho ukufaka imfundiso engasile. iBhayibheli selibona intuli. Uma likhona
njengoba lokuhamba wakhonta lokuhamba waxoshwa ukuze-ke ufeze iy'nganuko zakho njengaleli vesi elidumile nje akho sikhali esibekelwe mina siyaphumelela yilona vesi edula ngalo kuphela nincabele noma usolu bayakuthakatha uma-status niwameka noma vesi ukuze kube njani uhlabelisa abanye abantu hayi ngoba nakho ukuthi-ke uyakhulisa uqonde lokufundisa abanye abantu namacebo onke siwathumela umlalela uKristu izwi likaNkulunkulu alilona lokuthi uhambe ushaya abantu ngalo ngokuxabene nabo Bhayibheli elithi-ke okunika incwadi yamaHeluka sakhiwo 4 verse 18 ukuthi uJesu meza le emhlabeni uzokwenza liyaveza iBhayibheli lokho incwadi kaLuka sakhiwo 4 verse 18 uhambe usheshe ngoba kayelene lefrike verse ukuthi uJesu uzophinde umvezele ngencwadi kaIsaya sakhiwo 35 kusukela kuverse 5 hamba mfuni umoya wenkosi uphezu kwami umoya wenkosi uphezu kwaJesu ngokuba ingigcobile ukuba uJesu ugcotshiwe ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu kwabahlupekileyo ingithumele ukumemezela ukukhululwa ungithumele ukuthi angijabonje iBhayibheli noma iBhayibheli akuyona incwadi yokuthi ngihambe ngidubula abantu engxabene nabo iBhayibheli lithi-ke ngizokhulula kwabathunjiweyo kunabantu abathunjiweyo njengoba sikhuluma ngemoya ukuba iy'tabane umoya ukuba isidakwa amadoda ezikhwaga ishaya abafazi babo abafazi abangahloniphi amadoda abo izingane ezingahloniphi abantu abadala abahlumeza iy'ngane zabo nabadlwenguli nabantu abalubesa abanye abantu ngokucathi iBhayibheli lizokhulula labo bantu labo nokubona kwaba yizimpumputhe ukuze nalabo abalandela abantu abafundisa abanamandla baphume emabandleni amandla ingakho masishumayela sithi phumani emabandleni amandla nokuhlengwa abacindezelweyo ukuze kuhlengwe nalabo benjani abacindezelweyo sathana kadlani yonke into ehamba ngeenyawo ezimbili ethi-ke yona iyakwazi ukukhuluma icabange akayifuni sathane ngoba yekhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu nokumemezela unyaka omuhle wenkosi unyaka omuhle wenkosi ngibona lo nyaka lo ozayo-ke manje esingawazi ukuthi ofika nini uthi uyafika njengesela njengoba ehamba nje uthi uyakubuya esezolu kwahlulela umhlaba wonke so uthi kwincwadi yaIsaya futhi nakhona ngoba uJesu lo ngifuna ukuyiveza lento ngiyigcizelele ukuthi iBhayibheli akuyona into yokuthi wena ugiye ngayo ukuthi-ke udubula abantu noma ngezincwadi njengoba ukuthi wena ufuna ubahlabekise cha lithi iBhayibheli sebekuzwa onke bahlabeke ezinhliziyweni sebekuzwa bonke sebekuzwa okusho ukuthi bavezelwe ububi babo basebethi kuPetro nokubanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenza iy'ngane na uthi ngoba yini sabeyabuza labantu bayazi ukuthi le nto iyasivuselela izosikhulula izosivula amehlo izosilapha izwi lenkosi liyanapha uthini umbhalo uPetro wayesethi phendukani yafuna Isaya incwadi Isaya isahluko 34 verse 14 35 verse 5 khona amehlo ezimpumputhe ayakuvulwa uthi-ke uIsaya njengoba ngishilo bathi abaprofethi bonke bakhuluma ngoJesu avulwa ngokwenyama aphinde avulwe ngokamoya zivuleke izindlela zezithutha bese kuphinde kuvuleke amadlebe abantu abangezwa khona unyonga luyakutshekula nalabo abangakwazi ukuhamba bayosukuma bahambe njengedluzela yebo lolimi lwezimungulu luyakuhuba abangakwazi ukukhuluma bayogcina sebekwazi ukukhuluma baze bahube bacule ngokubehlane ngokuba la emhlabeni kuyakubhoboka amanzi kuyakufika uJesu yakizothini ngifuna ukuthi njengoba ngisho ngene ngiyekuhlokoloza ayisho ukuthi njalo iBhayibheli nika incwadi yakho lozana uJohane lithi ehlane kuyakubhoboka amanzi akithi nje iBhayibheli mina ngithi uJesu lo la emhlabeni kuyakubhoboka amanzi usethi-ke uJesu-ke lapha ngicala kule ncwadi yaIsaya sahluko 55 ufuna uverse 1 lencwadi yaIsaya 55 ufuna uverse 1 kuyona usho kanje 55
omileyo. Yangizwa ke ngithini? Uthi we nina nonke nomileyo. Wozani emanzini. Niyakuphi? Wozani emanzini. Niyakuphi? Wozani emanzini. Okay, ibambe lapho. Ibambe lapho kunginika uJohane 7:37 kuya 38. Ngoba yini ngifuna ukuvezela ukuthi leli dwala leli elinguKristu ilona leli namanzi. Manike incwadi ngokukaJohane isahluko 7:37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi, sekusuka manje uJesu manje wema wamemeza wathi, uma ekhona omileyo. uthi uJesu Uma ekhona ithemba lithi Bible ehlale ngebhongo amanzi ngithi uJesu lo nangu uJesu asukuma kolunye usuku la esethuma kukhona omileyo akeze kimi aphuze. abenze njani Akeze kimi aphuze. abacabanga amanzi angempela amanzi asekhona manje kepha wekho amanzi ayephileni uphande kwaJesu isho iBhayibheli ke nina nonke omileyo wozani niphuze usho uJesu ayizindaba manje kumaze Johane 7:37 sithini Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi, uma ekhona omileyo akeze kimi maphuze okholwa yimi. okholwa uJesu Njengokusho kombhalo. kuba mshweni Umbhalo esiswini sakhe uyakugobhoza imifula yamanzi. yani Imifula yamanzi. yakugobhoza imifula yamanzi yakhuluma ngompilo phakathi khuluma ngomoya engcwele okholwa yimi esiswini sakhe yakugobhoza imifula yamanzi Aphilayo. umusho ngani lo uJesu Washo lokho ngomoya. ukukhuluma lo ngoba kunomoya ekumele bawamkele Abakholwa nguye. kepha akekho wena lo moya noma uthola lo moya uJesu esaphila Ngoba umoya wayengakafiki, lokhu uJesu wayengakakhazimuliswa. indaba iBhayibheli alidlwengulwa bafundisi yekani udlwengule iBhayibheli neninukumeze iBhayibheli njalo amavesi afunwa yinina nenza izinto ezojabulisa abantu ukuthi-ke nenze into efanele neBhayibheli so abantu bakholwa yinina hayi iBhayibheli angizwa ngithini so lize lithi iBhayibheli ke Isaiah 55:1 nina nonke omileyo Wozani emanzini, nina eningenamali. uNkulunkulu akafune imali yakho akafune ingcebo yakho ufune wena uqobo lwakho Wozani nithenge. wozani nizothenga Nidle. uzothenga ngani ungenamali uNkulunkulu Wozani nithenge ngaphandle kwemali. nizothenga ngani Ngaphandle kwemali. uzozinikela wena uqobo lwakho kuNkulunkulu Yebo iwayini nizophuza iwayini nobisi kungabizwa lutho. iwayini-ke igazi likaJesu ubisi ukuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu into enhle leyo Nichithelani imali kukho. nimoshelani imali nithenga iziwasho Kukho okungesiso nimoshelani imali nithenga imithi nenzuzo yenu kukho. nimoshelani imali nithwala Kukho okunganelisiyo na. nimoshelani imali nihambe abaprofeti bamanga beniprofetha kumanga luphe awusazwani nodade wena awusazwani nomfowenu awusazwani nomndeni wakho ngoba lo mthakathi wamhamba nalo mkhoshisi wamhamba wathi uthakathi abantu bakini namanje usunenzondo ongayazi esifubeni sakho isho iBhayibheli-ke uma ungakwazi ukuthethelela kepha uyankulunkulu yofuna intethelelo ngeke uze uyithole intethelelo usashilo ukuthethelela umuntu ohlala naye iBhayibheli lizofundisa nje ukuthi ukuze siye la sifuna ukuya khona asiqale sikwazi ukwenza kodwa la thina sipractice sipractice indlela esiholela lapha kuNkulunkulu Ngilaleleni nokungilalela, nidle okuhle. izwani abantu bayezwa abantu umuntu ukhuluma naye ngeBhayibheli ukutshela ngomfundisi wakhe umuntu ukhuluma naye ngeBhayibheli ukutshela ngolozana umfundisi unezipho ezinde ezibomvu ezokufakelwa unomlomo obhebhiwe ufaka amashiyo okufakelwa ufake ngewikini zokufakelwa uzongcolisa ibandla ngomoya kaJezebeli umfundisi akanenkinga ngoba yini umgogodla wakhe usuphukile uphulwe ukuthi-ke akasakwazi ukuba eqinisweni usekelela umfazi wakhe
nilalela nidle okuhle. iBhayibheli lonke ukuzinengela manje ngekela nje. Umphefumulo wenu ujabule ngamanoni. Amanoni ukhulunywa ngokuceba kwevangeli nangoNkulunkulu. Ukuceba nje komoya kaNkulunkulu uphila kumuntu. Ezolo le. Abantu siyabeka lezi zinto lezi. Abafuna izinto eziningi abantu abazokhuluma ngazo wrong abakhuluma izinto eziBhayibheli. iBhayibheli incwadi engathini. Ayijikeli mina, ayijikeli wena. Ngisho ngajika mina ngizama ukuthi indlela yami kepha iBhayibheli samile. Ayijiki into elimi into eyodwa nje engaguquki. Akakhethi buso bamuntu uNkulunkulu. Uthi ke unasebahluleli kwakhe akakhethi buso bamuntu. uKristu uzile ezoba umhlatshelo. Ezoba ukuphila ongika incwadi kaJohane esahluko 3. Sukela kuverse 32. Johane 3 verse 32. Akubonileyo nakuzwileyo Lord uNkulunkulu asekubonile naloko akuzwile. lokhu Ufakaza ngakho. kepha akakho owamukela ubufakazi bakhe. Kepha abafuni ukwamukela ufakazi kaJesu. Owamukela ubufakazi bakhe ulubekile uphawu. Kepha lokho uthatha ubufakazi kaJesu usebekile uphawu lokuthi yena uNkulunkulu uqinisile. uNkulunkulu njani? Uqinisile. Hayi umhlengi, umhlengi naye uyisoni. Ubekhohlakele nje umhlengi naye uphuma amanyaleni. Amanyala asaphinda amloke ememeza lokho emkhumbuza ukuthi wena khumbula ukuthi ubani phuma. Ngokuba lokho Ungakhona yini? Khona iBhayibheli. Uthi uJesu khona nguye. ngokuba lowo uNkulunkulu amthumileyo Ngokuba lo uNkulunkulu amthumileyo ukhuluma amazwi kaNkulunkulu. ukhuluma yini? Amazwi kaNkulunkulu. Uhlele ezwini. Lalela. Ungabe sokwenza usugcwele izono ngoba nako uthi uNkulunkulu wena ufuna uNkulunkulu mhlawumbe akasakuthandi ngenxa yemisebenzi yakhe engasile bese ufuna ukufaka umoya ongasile kwabanye abantu. Hamba wena esogweni. Ukhuluma iqiniso. Ngokuba uNkulunkulu akaniki umoya ngokulinganisa. uNkulunkulu kuJesu umnika wonke amandla. Ngokuba uNkulunkulu akaniki umoya ngokulinganisela. Uyise uyayithanda indodana. Uyise ethanda indodana. Wanikela konke esandleni sakhe. Usenikele konke kubani esandleni sendodana uJesu lo. Okholwa indodana Okholwa kuJesu. kunokuphila okuphakathi. Okholwa kuJesu. Kunokuphila okuphakathi. Othanda uJesu. Kunokuphila okuphakathi. Uthanda uJesu uthanda phakathi. Muthanda abantu bese uthanda kancane uNkulunkulu. Uthando lwabantu liyaphela. Uthando lungako lungako. Uthando lungako lungako lungako. Uthando Olungako lungako lungako. Olungako ulabantu lungane lusheshe luthando. Ulabantu lungane lusheshe luphele. Ulabantu lungane lusheshe luphele. Isiqilo luyaphela. Uthando labantu luyaphela. Bathanda namhlanje kusasa bakuthanda. Lulu ukuthi umuntu akuzonda eminyaka yakhulume kabi. Kepha phambi kwakhe hlanga siyathanda. Kepha uNkulunkulu uthanda eguquko. Bonke abathandekayo ngithola ukuphila okuphakathi. Ukufundisa ukuthi uthande ngisho izitha zakho. Uthandazele ngisho izitha zakho. Lilo abantu nakhona ukufundiswa ukuthi ke ungavumeli ukuthi akudakele. Noma umdakela nomdakela ukumfundisa. Efundisa ibandla. Efaka umoya wemphakamo nomoya wenzondo phakathi kwabantu. Umfundisi. So, noma thela uNkulunkulu. Uthi lapha kwincwadi kaMateyu kusahluko 5 verse 10 and 11 uJesu ufundisa ngayo le nto le engikhuluma njengamanje. Incwadi kaMateyu kusahluko 5 verse 10 and 11. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga. Ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Ngokuba bona ngenxa yokulunga kwabo khona bezingelwa ngapha banesabelo ezulwini. Nibusisiwe nxa belithuka. Nibusisiwe nxa benjani?
benithuka, ngoba yini benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Manje bekhuluma amanga nokubi bezingela ngenxa yemisebenzi yakhe engcolile, akho sibusiso lapho. Nibusisiwe nxa Benithuka, benizingela bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. ngenxa kaJesu. Akuthi konke okwenzakala kuwena kwenzeka ngenxa kaJesu, ukwenzeke ngenxa yemisebenzi yakhe engcolile. Jabulani nithokoze. Lithi iBhayibheli sobasele ukuthi abantu-ke basibambela amanga, basingele, bakhuluma okubi, baqamba amanga ngegama likaJesu. Ngoba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Yizo lolo wabo ususuxabana nabantu bese umvuzo wakho mkhulu ezulwini kanti awusebenzeli uJesu, usebenzela uSathane. Ngokuba kanjalo babezingela abaprofethi abanandulelayo. Yes sir. Nina ningusawoti womhlaba. So usawotike uyanonga lapho kusuke kudumele khona. Uma ukuthi usawoti unamsebenzi uyalahlwa ufake ngaphansi kweziyaba ugcobe. Thina sikukhanya ngayizwe. Mufika kubantu ufika uphila impilo kaJesu kube khona ukukhanya. Ungafiki phakathi kwabantu kube khona inzondo nokuxabana ngoba wena uyixoxa umkhathi. Umuzi wakhe entabeni ngesitheke. Nomuntu kasokele isibani asibeke phansi kwesitha. Awukwazi ukuthi uphile impilo kaJesu kepha manje uphile kaNoni kuphela. Bese ufika phakathi kwabantu uphilise kwesoni. Kodwa usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Awuthi ukuthi nempilo engcwele impilo yonke indawo lohamba khona. Kanjalo akukhanye ukukhanya Manje-ke akukhanya ukukhanya phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle. Yebo. Badumise uYihlo. Othi sengivala nje iBhayibheli nomthetho weBhayibheli owani. Asike sibheke ngoba manje sengikhulumile wethu nje wena ukhuluma izinto ngokucabanga kwakho incwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 1 sukela kuverse 5. Ngifuna ukuthi le verse iBhayibheli yonke lekishilo ukuthi iBhayibheli la. Yebo umgomo womyalo. Uthando. Oluvela enhliziyweni emhlophe. Engenakho ukuzenzisa. Nakunembeza omuhle. Yebo. Nasekukholweni. Okungazenzisiyo. Okungenakho ukuzenzisa. Abathe abanye bephaphazile kulokho. Yes. Baphendukela ekukhulumeni okuyize. Befuna ukuba babe ngabafundisi bomthetho. Yebo. Ingani ngabaqondi. Kepha lezi zinto abafundisa ngazo abanako ukuqonda. Abakushoyo nabaqinisa ngabo. Yes. Siyazi kambe ukuthi asike sibheke manje. Siyazi kambe ukuthi umthetho muhle. Uma umuntu ewusebenzisa ngokomthetho ngendlela efanele, ekwazi lokho ukuthi uma usokwazi lokho ukuthini, umthetho awumiselwe olungileyo. Umthetho awumiselwe umuntu owenze izinto ngendlela efanele. Umiselwe abangenamthetho. Lapho umiselwe isaphula umthetho. Amahlongandlela. Nabangabesabi. Nalabo abafuna ukuthola umthetho kaNkulunkulu. Izoni. Nabahlazisayo. Abantu abenza amahlazo. Abadumazayo. Nababulali. Ababulala obababo. Nababulali babantu. Nabantu ababulala abantu. Nezifebe. Nabesilisa abalalanayo. Nabathumba abantu. Nabantu abathumba abantu. Nabakambi mamanga. Nabafungela amanga. Nabantu abafunga ngamanga. Noma kungakhona omunye. Noma abethokho omunye ukuphambene nesifundiso esiphilileyo. Nayo indaba la bayithi isahluko leverse. Incwadi yokuqala uTimotheo isahluko sokuqala from verse 5 kuya ku verse 5 kuya ku verse 11. Ngeze ukuthi nawe uzifunda iBhayibheli ungadidiswa. Ningadukiswa. Anazi yini ukuthi abangalungileyo balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Kusho iBhayibheli. Baningi incwadi ezisahluko 2 verse 38. Lapho khona kusukela ku verse 37. Lithi sebekuzwa bonke bahlabeka ezinhlizweni. Basebethi kuPetro nakubanye abapostoli, madoda bazalwane. Siyakwenze njani? Wayesethi uPetro, phendukani. Uthi uPetro la into ekumele niyenze. Welizwe izwi ukhuluma nawe. Liyagubula enhlizweni yakho ukuthi uyeke ukuba isidalwa sokona, kepha ube isidalwa sokulunga. Phenduka-ke manje bese ubhaphathiswe egameni
likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zethu. uNkulunkulu bese isebenza-ke inhliziyo yakho-ke manje izilungelela bese igcwalise ngomoya oyingcwele bese wamukela isiphiwo sikamoya oyingcwele kuba lesithembiso senu esabantwana bethu Esabo bonke ababuke. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabili. so uma wena uzwa izwi kaNkulunkulu usuke lisebenza inhliziyo yakho ekusebenzeni inhliziyo yakho wena futhi wamukela uJesu awumamukelela umhleli wena uJesu siyatshela ngoba yini uNkulunkulu usuke selungise inhliziyo yakho uma sekufika esigabeni sokuthi wena ufuna uJesu wenza lento eshuwa eBhayibheli angifuni uphakamise izandla zakho noma uthi i-TV noma uthi i-radio noma usho wedwa kafanele wena wenze lokhu kushuwa eBhayibheli lithi iBhayibheli phenduka ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho konke ukuthathela kwezono zethu kufanele wamukele isiphiwo sikamoya oyingcwele bhabhathiswa phela wabhabhathiswa noma bathi waphakamisa izandla usho umthandazo wezulu kunguphi lapho eBhayibhelini kuthiwa yenze njalo kunguphi lapho kuthiwa phakamiseni izandla namukela uJesu ngifuna nje eBhayibhelini nakuthi iBhayibheli ithi phendukani uJesu uthi-ke akho muntu-ke oyabuza kuNkulunkulu ngaphandle ukuthi abhabhathiswe ngomoya nangamanzi so babhathiswa-ke njengoba kusho iBhayibheli ungasatshiswa abantu bekhohlisa labesho phela ngaphansi komusa sokwenza noma yini iBhayibheli lisho ukuthi umusa siwuxhaphaze umusa kaNkulunkulu siyawubonga bese siyenza lokho kufanele ngokukholwa ngaphandle komsebenzi yomthetho bese ufuna ukubhabhatiswa ngiyibone nangu ebona lapho ku-screen uzasithinta kuyona uma kuwukuthi-ke ufuna ukusibhalela kwi-email address ayikhona lapho uNkulunkulu emuhle uthi akuyenza indlela sifinyelele kuwena ungene emanzini ubhabhatiswe ukuze uphile le mpilo ofuna uNkulunkulu ngamandla akhe nangokukholwa kwakho egameni likaJesu Kristu. Baba uNkulunkulu namanje egameni likaJesu Kristu siyabonga ngomusa wakho nangesikhathi osenzele sona sicela namanje egameni lakho Baba ukuba usithethelele amacala ethu siyawavuma usipha amandla uNkulunkulu okuphila le mpilo osabele yona uNkulunkulu sithethelele nalabo abasonileyo unembeza bethu babe msulwa phambi kwakho sivuma wonke amacala ethu nokungalungi kwethu sicela uNkulunkulu omusa ukuba wena usipha amandla okunqoba kuzo zonke izilingo esihlangabezana nazo sicela uNkulunkulu usiphe umusa wakho wande kithi uvame singawuxhaphazi uNkulunkulu usulethele ngezinyawo kepha uNkulunkulu ekuhambeni kwethu sihambe ngokuthembeka ezwini lakho uze kuphelelise inkonzo yakho egameni likaJesu Kristu uzigcwalise uNkulunkulu uma sibuye nathi singalahla umusa wakho namandla nobukhosi uze kube phakade amen.